izolo emini kubuka ngathi insizwa ukhaze betrenda kakhulu lapha ku Facebook ama-post abekhala khona ngomsebenzi. Interview yakhona ngiyilalelanga angizwanga kodwa judging by into ezala kuyabona ukuthi bekhona lapha ke Okhosini FM izolo emini. Ukhazi ubhala ipost-ke lapha ethi angazi noma besirious noma bayidlalela noma ke abantu ke babona indlela ithi usisi Bingelelo Ukhozi kumele siqinise e-studio kusho ukuthi kunomculo e-studio ngenhloso yokuyobheda. Akekho umculo uthatha imali yakhe aye e-studio ngenhloso yokuyocula ingoma engeke ithandwe abantu. Iliphuthe elikhulu and ikhulunywa umsakazi owumhleli womcimbi aphinde abe ubani umculi. Uyacula noBingelela. Okay. Futhi uyacula ngazi phela mina. Right. Lapha azama ukusho ukhazi ukuthi yena inkulumo ebuya kusisi Bingelela usisi cause phela sekumele emzini wakhe izinto zakhe. Right. Uthi yena ayizwakali kahle uma kuzothi abantu kumele beqinise e-studio uma beyorecord bezwe umculo alright umculo abantu abazolangazelela umculo abantu abazofuna bawo-request cause iya-request manje. Uthi khona abantu aba-studio befike bedlale bengenziwe khona. Angazi ukuthi ibe kanjani Bingelela inkulumo yakhe futhi angimkhulumeli angimthetheleli but kuliqiniso elimsulu ukuthi uma vele umculo wakho thothi sound ayihlanganele kahle e-studio ubuye kusona asikho ngendlela ukuthi umculo wakho uzofit lapha istation njengoKhozi FM. There's no way ukuthi umculo bazowudlala vele. As much as nami ngene umculi ngingabazi ubunzima bokuyorecord ukhipha imali ye-studio ufuna engineer ozokuhlanisela yonke isana, ufuna umuntu ozomasterisha umsebenzi wakho, ufuna umuntu ozokwenzela album cover akwenzela yonke into ama-backings ukuyoshuta ipromo yonke lo process leyo noma ngingakwazi but nami ngiyabhilivela ukuthi vele egcina kosuku into oyenza nawe akube ukuthi wenza into nawe obonayo ukuthi izofika ifithe lapha beyidlale nabalandeli nabo beyithokozela. Angeke vele kuthathwe noma yini sekuthiwa dlalana. Yes zikhona ingoma obonayo ukuthi hayi kwalona sometimes Ukhozi imane la idlala ingoma lena le ngoma ikanjani into yakho uthi akucaciseleki ziyangena lezo ngoma lezo but umusic oyiquality ngiyawubona ukuthi abafiti bezodla kanjani lapha online bagijima nje bavinjwa lapha nangapha bashayo 20 million o30 million u20 million usimple manje umaskani. Nibonile abantu bayangenela manje nabantu enibengayitsheni bayafika so ilokho okufuna la yabona aziye ngani ngengoma ziyeke ukuchaza waya abantu bese bekhomenta ke postini yakhe yokuchaza ukuthi manje mtolo ufuna sikuncome ngenkani kusho bani ubonelani ama-correction mavimbelo siyaqhamuka uSandile Hlube emnambile uthi ukhuluma iqiniso uBingelela uzokhumbula omajota babeshaya ingoma ezikhulumela yona engavimbeki iphinde izinhlelo yakubantu kunjalo nami omunye wayezwayo ingoma amajota ngaze afisa nokuthi umculo kanjani ngaze ngambodo umculo okanje banike uphaka ndawo ke lo odumele ngoma yakhe ayenze nobani noSheva Sihlala Nkosi ingoma ke yatrend kakhulu ku-2026 ashama record lapha ku Spotify ashama record lapha ku YouTube ashama million enza izinto eziningi uye kuphaka ndawo la uthini ke uthi cha nje uBingelela uma esho lokho kuphela akabhedi uqinisile zwakithi hayi kabi umculo wamanje awuyi ngokuthi unephimbo uyakwazi ukubhala ingoma ufuna ube creative kwindlela ozocula ngayo ube creative nakuyi-beats indlela ezohamba ngaye bese ubheka indlela ozocula ngayo elula ezokwazi ukucula naye ingane bese ungakhohlwa-ke abantu besifazane bane-support ukwedlula wonke umuntu ekudayiseni online and videos okuphusha for social media kuphaka ndawo laphana-ke ushaye kwabola umculi-ke naye ukhuluma-ke le nto-ke nami bengisho ukuthi bafowethu as much as nami ngeke ngithi mhlawumbe ngiyakwazi ukucula kanjani but at the end of the day vele kumele wenze into ezomukeleka laphayana nomuntu ofuna ukukuvimba abe nenkinga ngoba online sizokudlala sizokuphusha ngempela. Akuyi ngoqhawe lami-ke manje online wonke umuntu uyaduma laphana right usibonelo fana noJobe Sithole uthini kodwa-ke uqinisile ingoma emnandi yazingelela kubantu musana ukufuna ukusiphoqa ukuba silale izingoma ezimbi wena khipha ingoma e-right uyeke ukucomplain exactly angazi noma becomplain nalapha ngeke ngasho and futhi interview yangilalelanga
but quality-ke ishaya yonke into. Music wakho uma uyi-quality, doesn't matter ukuthi uqala manje ukucula. Nabo oFeza benzima ngalezo laphana and benza u-1 oFeza. I-EP yakhe uFeza namanje ishaye more than 60 million i-EP kaFeza. Inengoma eziwu-6 or 5 yenze more than 68 million ku-Spotify naku-YouTube. Uyayibona into leyo, awazi ukuyivimba. Ingoma khona maqondana namanje isahlala ku-number 1 lapha ku-Spotify. Izinto akhuluma ngazo maybe ubingelela. Right, banikele uXolosana Mbetshe uthe ngeke uye e-studio uthi ngifuna le ngoma ibed ingathandwa muntu. Umsakazi ubedaka. uXolosana Mbetshe-ke niyamazi uhlala ebhokela. Bese ubani uyamnandi ngubane lento uthi bafo mangabe uthole ithuba lokukhuluma emsakazweni ubojwayela ukukhuluma ngomsebenzi wakho kuphela ungafaki amagama abantu. Lento yeze today ukhulume ngabanye abaculi wrong kakhulu and ingagcina ikuxabanisa nabo because umuntu mayeqashiwe usuke engaphoqiwe uvuma ngoba azi uzokhona ukuwahambela wonke lo magig asuke abizwe kuwona. Right, angilayelanga interview but ngiyathola lapho ukuthi yena kuneposter akayibhala lapha uKhazi ethi yena abantu bozibeginqene nezimoto mhlambe lokhu bephuthuma ama-gigs amaningi. Lento-ke bebekhona bona bengaqashwa. NoSigobe Sontambo kwakusho-ke lokho wakukhuluma ukuthi yenze niginqike nezimoto. Ividiyo le ikhona khona kule channel. Sengiyayithola-ke lento ukuthi ikhulunywa ubani umbovu lapha uyamnandi ngubani lento ukuthi maybe usho lento enjengaleyo. Into eyenzakalayo afithi kanje kunabantu abangakhona ukuthi bengene emsakazweni. Kunabantu abangakhona ukuthi bengene ku-TV befaka music wabo laphana koMzansi bani 121 321 njalo naku 320 channel O abakhona ukuthi bofake khona music wabo because kuyadlala music laphana. Baye bezame umculo wabo kusena noSokhozini kumhlobene noziyiteshi nakhona ukuthi kuyamfifa. So the best option ongayenza music wakho ukuthi ufake online, ube active futhi online. Active one ku TikTok, ube active kubani ku Facebook. Lezo nkundla zombili zoyithuba futhi zikhona. Ama performances wakho owenzayo lapho sokuqashwe khona 1 minute 30 seconds leyo nto leyo enough just nje ukufaka TikTok ufake nakubani naku Facebook. Facebook kumele ukhuthale ube ngathi uyi-content creator even though you are not a content creator. Sometimes kumele ubamba ama-live uhlale nabantu. Maybe nako TikTok you understand isimo obhekene naso ukuthi nasi kanjani. Uyabona abanye abantu banabalandeli abawenzela izinto. Abanye banesupport abantu besimanga and bayophusha abantu besimanga umculo bafutha akufuna ukudlala and bawudlala ngokuyimisela. Hayi kancane. Ema-race umculo kaMaskandi ilapho ovukwa khona, ilapho uphila khona. Bayawuphilisa abantu besimanga umculo. Baningi and bayawudlala. And mabekuthandile ivelu yakho izokhuphuka. Definitely sure. Buka umzukulu ingoma zakhe zihlala kanjani, zihamba kanjani. Buka uLimit nala umculo wakhe uhamba kanjani. Buka onto encane, buka uMenzi, buka uFeza. I can count i-list ende kakhulu. Because i-target market umuntu uyakwazi ukubona ukuthi mina ngizothi mangenza lo music uzotargeta labantu nalaba. Akusayi ngoqhawela manje, akusayi ukuthi wazibani emsakazweni, akusayi ukuthi kanjani. Umzukulu ubuya le Carnival City, ubuya naseThekwini ade enze khona ini lama event ade khona lama concert amahle kakhulu no live onenkosi phakathi ne fashion enenkosi phakathi yonke lento ade benza laphana imidanso ade benza imihle kakhulu. Abantu bajabulile. Akaze kube nomsindo laphana ku Facebook ukuthi unomcimbi kuphi umfasha wacima yini abantu ade bazi ukuthi bafika futhi abantu. Umuntu yenziwa washaya isigenqe intambo yencinze umuntu inibonile. Iyona into kumele abantu bayenza. Understand ukuthi talent likhona. Uyakwazi ukucula, uyakwazi ukwenza indlela okwazi ukwenza ngayo. But sometimes talent alone is not enough. But you need to sell usidayise. You need to sell yourself out there. Show people ukuthi ngikhona. This is what I do. This is what I've been doing all along. These are my past performances. Yabona uvele kubani someone's going to recognize you, someone's going to give you a chance ukuthi uzibonakalise. Akukho kuzohlula lokho. As much as ipost kabani kaKhazi ngekho yimbi mhlambe ningalokho ade kusho, but iqiniso mesikhuluma nganza kwethu umculo unzima. Kunabacula abasha abafikayo unyaka nonyaka, maybe every 3 to 4 months kunomculo omusha ozofika.
uzofika futhi angene laphayana, angene kwi-system khaxa, i-system ezim-reject because ucula into vele efuna abantu abazoyithanda, yabona. Ama-feature bayawenza abantu nosho wasehlala Nkosi bengene kubantu, uyamkhokhela umuntu imali angeke aze anqabe uma nizosebenza umuntu. Try different options, izinto ezinjengalezo. Yabona ufuna nomuntu ongakusiza lapha angakusiza khona ukuze into oyenzayo ibe ngconywana mhlawumbe ngele oyaziyo. So sometimes about i-quality of music owenzayo rather than ukuthi mhlawumbe ithuba ubani utheni wakhuluma wathini. Maybe it's not about that, sometimes it's about equality. Sahle ngaza ukuthi uzodibana nokuzala.